Ukube ngangingeyona insizwa, angiyoba yini? Bafana, ngiyabheja ngami. Ukuba ngangingeyona insizwa, angiyoba yini? Bafana, ngiyabheja ngami. Mina ngiphuma oLundi, emahlabathini, emahlabathini. Ngiphuma oLundi, emahlabathini, emahlabathini. Mina ngiphuma oLundi, emahlabathini. Hayi, yazi kwageba lapha ngihlezi nje ngiyacabanga. Ngicabanga ubhuti la uSiphiwe bese yena uzosidubula amadolo. Hayi, kwageba. Usho nje lapho uyigwala. Ungasasithethisa. Geba, ngakwenza ukuthi enzani lo? Eshe igwana umfowethu man. Lapho ngethi nasisho sesiyamgolozela umageba nibabhiza nesixolela abafana bami ngizwe. Hayi. Hey, kuhamba iy'nsizwa bosalibona. Siyakufonela mina. Sakukhumbula mageba. Wasitshela nizobuya. Hey. Hello. Nkosi. Nkosi. Okay. Wasona sifuna sibaka kanje ndoda. Isizwe kulolu ukhulumani la uphatheni. Hello. Ematu. Mageba. Nguwe lo. Ngikhuluma nomthambi. Usaphila namanje? Ya, ngisaphila. Lalelani la Mageba, ngiyeza lapha. Kumele nazi ningilindele futhi ukuthi ngiyeza lapha namhlanje. Hayi. Yazi mina ngikholwa ke le. Lo muntu mina ngitsho ukuthi kade wafa. Sesihlupheka iminyaka emingaka yena usaphila. Yazi nami Mageba angikholwa. Yazi angikholwa, angikholwa ngempela. And futhi sazoshuba ngempela njengoba umfowethu eza. Imini kunzi bafana banenyandezi. Nguye ngempela ubhuti Mthambisi. Hayi, njengoba uyizwele samukele mfowethu. Uyena. Uyeza futhi. Ungubani wena? Singakho nje ibhamu la ekhaya. Bhuti. Okay. Okay. Yes. Yazi ngikhona uMageba ukuthi unguwe. Beningakholwa yini ukuthi ngiyabuya ngathi ngithe ukuthi ngiyabuya. Ukuthi Mageba sisibona ngokuthi manje ngathi sokuhlwile. Besingakholwa besingakulindelanga ukuthi ungafika ngalesikhathi. Ingakho-ke ngibona ngathi sesikukhomba ngekhaya. Ngiyathemba ngenza lokhu ningibuza uma imibuzo eminingi ngidabukisa la. Engizele lokho mina la. Ngizele ukuthi sibhekane nalento esibhekene nayo njengamanje. Sizwana. Yezwakala Mageba, yezwakala. Inhlokohlelo engaka Mageba. Umuntu nomuntu akakhethe isibhamu sakhe la. Qala Nkosini. Thatha amadumu. Samke. Lalelani-ke. Lezi ikhala kuzona iy'khala zokudlala. Siyasebenza ngazo, sezwana? Zwakala Mageba. Zikhali lezi. Ah, kosimbakala Mageba la bafana bamkhiza. Zasikhala. Ngiyakutshela kodwa into noma sikhithi uqobo. Insimbi zangempela lezi Mageba. Mhm. Lalelani-ke. Kunensizwa engiyithola la. Ingabe iwubani? Ngishaya qulekela khona lapha. Angiyazi mina ukuthi ubani leyo nsizwa. Awuyi-check enkosini. Ah, Mageba. Insizwa ithulela ngaphandle i-bodyguard lethu. Iyona nsizwa lena yabekwa ubhuti usithwile. Bazo. Bazo. Zwa. Hey baba, hey baba. Ngikuphapha wena. Yabona wena? Amasimba i-bodyguard yazi. Amasimba. Yabona wena? Bakulayile futhi bakushaya, ushaya ubhuti yazi. Tshela iqiniso, ushaya ubhuti, kulayile. Yabona lokhu sekudlala lokhu. Usazoshaya wena. Bizi yawezela la sikugadisile. Bhuti wasilethela into engekho la amasimba wena. Yazini, funa singanomoshelana isikhathi. Qhubeka uhlalela esitulweni. Wendoda ngadlula ungangibingeleli kwenzakalani? Wendoda ngikhuluma nawe. Wendoda ngikhuluma nawe yini kungani ungizipha? Wendoda ngikhuluma nawe ndoda. Uzama ukwenzani? Uzama ukwenzani? Awusabi isibhamu wena. Awusabi isibhamu wena. Wangibuka kanjena nje wangatatazela ukutatazela. Hey, ungangimoshela isikhathi wena ufuna ukuthi ufuna. Ngibhizi ngibuka igazi lomfowethu elichitheke la. Wena ubhizi ngikhombana ngebhamu. Ubani wena? Wena. Ubani? Wena. Nanti ungasongitshela kabi uthi ubani? Ha? Kuze igama ngitsho ukuthi wena. Wena ngokushaya thina ngazi ubani. Anginankinga mina mfana mina lokho. Uthi ubani wakabani anginankinga nalokho. Ukushiso yini lokho? Engakusho mina kuwena ukuthi sukela namhlanje ufuna uvala isikhala salo mfowethu ofele la. Ngiyakuzwa. Ngiyakuzwa. Wena-ke ubani igama lakho? Igama ngukhomba. Phansi phezulu insizwa engatheni. Mina ndoda amadoda nguwena. WakaMkhize. Hawu, kwathi umfowethu. Mfowethu. Dadewethu ungibulalelani, sihlobo sami ungibulalelani, ngithi ungibulalelani. Angithi mina ngitshelile ngiyayifuna le ntombi, ngilala ngitshela ukuthi isiqome kaMkhize. Angithi mina ngitshelile ngiyayifuna le ntombi, ngilala selithi kimi isiqome kaMkhize. Kodwa ngizothola, kodwa ngizothola. Ya mfowethu, ikhona ekhaya lana. Njengoba usasewedwa mfowethu, siyohlala. Siyohlala impela ukhululeke kungasabi lutho, ngeke ngize ngikulahle mfowethu. Hayi, ngiyabonga mfowethu. Ya mfowethu. Ngiyabonga. Ya. Mfowethu. Hey, yazi ndoda ngizokuyashisa nasendlini. Mhlambe sizobuya ntambama sizohlala kanye sihlale yabo. Okwamanje ngicabanga ukuthi sekule ndawo esasihlala kuyo sinabafowethu, ngikhumbuza abafowethu nje. Mangihleli khona ngizwa umoya wami ukhululekile. Ngicabanga ukuthi asihambe sithi kuyohlala khona sobe futhi siyabuya la endlini ekhaya. Hayi, ngiyakuzwa mfowethu. Singakahle pho. Hayi, khululeka sobe siyibone leyo nto. Hambe, khululeka. Ungayishiyi into yakho. Oh, mfowethu. Hayi, hayi mfowethu. Ukuthi isiqome kaMkhize. Angithi mina ngitshelile ngiyayifuna le ntombi, ngilala selithi kimi isiqome kaMkhize. Kodwa imini kunzima kubantu abanenyembezi, imini kunzima bafana abanenyembezi. Yeah, asambe, yeah, asambe, ngiyabusa kashone ke vele tate, vele tate. Imini kunzima bafana abanenyembezi. Yeah, asambe, yeah, asambe, ngiyabusa kashone ke vele tate, vele tate. Nono nenje mnyama, nono nenje mnyama, hey, nono nenje mnyama, nono nenje mnyama. Lalelani-ke madoda. La ngizonithesta ukuthi ngempela ngempela nisayazi lento enganifundisa yona. Lalela. Ngifuna kuqale wena. Samukela. Ngabe usayikhumbula lento engakufundisa yona? Ususoma la. Yabo leli bhodlela leli. Uyalibona yini? Uyalibona leli? Ufuna ushaye la bhodlela. Same time. Ishot eyodwa. Angifuni uziphinda phinda yazi. Naleli ngokunjalo. Ngifuna wenze into efanayo. The time ushaya lela fast uguquka ushaye nani yale. Sezwana. Awusethe isibhamu sakho. Eyi yazi mfethu, kunobuhlungu lana engibhekane nabo. Ngithuli nje ngiyacabanga. Mfowethu ngicabangani? Cabanga abafowethu abawu-2 engihlala nabo la ekhaya. Oyedwa udutshuliwe ithanga nje. Udutshulwe ubani mfowethu? Hhayi, udutshulwe abafana bakwaZulu ndoda. Abafana bakwaZulu. Abafana bakwaZulu. Bapha ubazi ukuthi bahlalaphi? Ngiyakwazi kodwa manje ngeke uqhamuke sobahlomekela. Ngoba kutheni mfowethu? Bayingozi kakhulu abafana bakwaZulu. Wena mfowethu uma uthi bayingozi bakudlula wena. Angeke ngazi ngokwamanje ukuthi bangidlula noma kanjani, kodwa ngiyazi ukuthi bayingozi. Mina mfowethu ngibone okukhulu kuwe. Ngiqala ukuhlangana nawe. Kodwa uma usuzongitshela ukuthi abanye abantu bayingozi kuyangithusa lokho. Ya khona mfowethu nginawo amandla, kodwa ekubuhlungu kakhulu ukuthi nathi sambulala ubhuti wabo omdala wakwaZulu okuthiwa uMthambisi. UMthambisi lona wayeyinkinga kakhulu, sasibuka ukuthi kungcono simbulale. Masiqeda lapho sabulala omunye wakhona okuthiwa uSiphiwe wakwaZulu futhi naye. Hena mfowethu. Ya injalo indaba, kodwa sathi sesenze lokho ukuthi sibulale uMthambisi, kwase kufika omunye abanye abafana laphana, kusho ukuthi sasiyokotini babajula ukuganga bo, bathumela bo lumfana omncane sasihlala naye laphana ayoganga emzini kwaZulu. Kanti abafana bayingozi bagcine bambulala uNkosi ngoba sebayinyanyele na ukuthi besibulala ubhuti wabo omdala. Ehena mfowethu. Ngiyakuzwa ke mfowethu. Le nto kuzomele siyiphakamele. Akukwazi phela kulide nilwe impi eyodwa udu. Le mpi ineminyaka futhi indala mfowethu. So wena ngisacela ukuthi ungayihlomekeli le nto ndoda. Eyabadala le nto. Isuka kude. Mina mfowethu angikuzwisisi musho njalo. Sekufike ekugcineni ke manje. Ngisho ukuthi bonke abafowethu sebadlulile kulo mhlaba esikuwona. Babesho njalo ophara. Babesho njengoba usho nabo. Awu. Sebashiya kulo mhlaba. Awusho ke mfowethu, lo mfowenu ongekho uthi wena ubuya nini? Hhayi, ngicabanga ukuthi kuleli sonto esiya kulo uzobe khona. Kuyokusiza ke mfowethu ukuthi umfonele akabuye sizokhuluma ngalolu daba. Sikwazi nathi ukuyiphindiselela mfowethu ngoba angijabuli mina uma ngizwa nikhala kanje, nikhala ngento eyodwa, into eneminyaka neminyaka namanje ayipheli. Ya khona mfowethu ngiyakuzwa, uyanginikeza ithemba. Sizozama mfowethu bambisana sibone ukuthi bahlula kanjani abafana bakwaZulu. Hayi ngiyakuzwa ke mfowethu. Ngicabanga ukuthi namanje sesikhulume sokwanele nomfowethu lona ongekho. Sizomlinda abuye. Sizomlinda abuye. Uyothi uma seyibuyile sikhulume ngalolu daba ngoba angifuni ukuthi sihlule ngabanye abafana. Mina awuthi ngikushiye mfowethu, khona izinto ekusamele ngiyoba busy ngazo. Alright mfowethu, ungabe sohlomekela abafana bakwaZulu ke ndoda ngoba hayi ngizobe sengishiya nawe wena phela la. Hayi awuke sibambane isandla mfowethu, hlukane kusasekuhle. Hayi bonga ke mfowethu, amadoda. Wenze sure ukuthi abafana bazi uma babona ungena kwehlathini. Khululeka mfowethu. Into abafundisa yona la. Ulishebile nalo ibhodlela. Uyosheba lela sikha kancane naphezulu futhi. Bafundisa yona le nto le. Hamba la. Kose. Faka ibhodlela. Oh. Oh, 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 oh. Kwenze njani mpotozi ndoda madoda? Lalela-ke mfana wami mina ngikutshela. Kuyingozi ukudalela kuqala bekudala. Nkosi, ngifuna uwashaye lamabhodlela same time njengoba ngakufundisa. Ozozoma la. Qala ngakho. Ukhuphuke. Ushiswa yini lokho ndoda madoda bakithi lapha? Abafana bakwaZulu banifuna phansi phezulu kulezi nsuku. Ngikhuluma nje kuqhuma intaba. Uze lapha. Utheni mduda madoda? Iqhumaphi leyo nhlanzi? KwaZulu sanepeza. Ogawula ubhele. Ha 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 ha. Ha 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 ha. Yilokhu engikufunayo sezwana. Yabona ukuthi sisemncane kodwa usazofunda yezwana. Thena yakho bhuti. Thatha ibhodlela ufake lapha, ufake lapha. Mdala wena. Niyalwazi udaba. Asingaphindi. Sibhekene nezitha ezinkulu kabi. Number one. Oh, leli bhodlela la. Number one. Kusasa siyobhekana nini? Lezwana. And kumele nilungiselele. Futhi kusasa ngizodlulisa nina phambili ningasabi. Izitha ngifuna uyiqhamukela ngemuva. Sezwana? Angifuni igwala. Sihambeni ekhaya. Yini manje Mageba leno ophona ngayo lensimbi yakho? Ngiyabuza Mageba, ungiphendule. Uyatatazela yini? Hayi lutho Mageba, ukuthi nje ngiyaxakeka mina sengibona wenza nje. Thathani ibhamu senibeke la manje. Lalelani. Uyabona-ke lo muthi lo engiwufaka la, akusikhona nje ukwenza ukuthi ngikline isibhamu, kodwa la inhlamvu kayigeji le, inhlamvu kayigeji, siyezwana? Yazwakala Mageba, yazwakala. Ya, ngizokubona-ke ukuthi inhlamvu kayigeji le uma sekwenzeka, ngizobona ngo-action ukuthi inhlamvu kayigeji le. Uyabona amaduma, kuzomele kube uwena Umfana la ozokwazi ukuthi akhombe labafana ukuthi kuliwa kanjani uma ngihamba la ekhaya. Sezwana? Nkosi. Ningamdeleli uMaduma futhi ningakhombani ngebhamu nodwa ngathi niyahlanya la emakhaya. Sezwana? Eh Maduma. Angibuze la uphi lo mfana umbhamali? Mageba umbhamali. Waya ngapha kubo. Uma wakhe. Hayi okwamanje nje sambona. Akaze asivakashele. Umuntu nomuntu akathathe isibhamu sakhe la. Wenkosi. Mageba. Uma labafana bakwaMkhize behamba uyazi baphuma ngaphi? Yebo Mageba, sizazi zonke iy'ndlela zabo labo bahamba ngakhona, kodwa sizokukhombisa ngekudala. Alright. Asambeni asihlome ihlaselo. Hey, fusa, beka isibhamu. Beka isibhamu phansi uneswayini. Oh. Ngicela ukudlala amagenja la. Beka phansi isibhamu nina. Esihlanye manje. Oh. Ya ke bomageba. Ngicela ukuba njani eh? Awugcina nini? Angeke uzigcinele nini abafana bami ngizomthini. Hey, fusa, qhela duze nebhamu. Qhelani. Oh. Hey, qhela wena. Qhela. Oh. Waphi wena? Shaya lento, shaya, shaya lento, shaya. Yabona lo mfana lo. Cabanga ukuthi uzosenza njani? Awucabanga ukuba njani? Nje? Eh? Lento le. Awumake. Nguwe shaya le nje le. Ngitshelile ukuthi ningakhathazeki. Ngikhona mina la. Ngiyazi ukuthi ngenzani. Mina noyenza lento engisho kuphela. Yo wena mfana kaMkhize. Mthambizi. Ah, ifile. Ifile le. Thathani isibhamu lapha nisifake la sambeni. Noma ngiyishiya le nto. Siyenzane sinazo ezinto. Hey, thatha isibhamu sambeni. Hayi mangathi ngile khona. Hayibo. Hayibo Melusi. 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 Hayibo. Kwenzenjani wena? Melusi, Melusi bamdubula. Bamdubulile. Melusi. Bamdubulile ulele Melusi. Kwephi nendawo? Lapha lana Nkosi. Bafo! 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 Kwenzani? Kwenzani?